Ngibingelele mbukelo khona ekhaya ukhuluma kumthandazi wami e-30 Mpumalanga. Jehova benawe mbukelo khona ekhaya. Ake siguqe manje ngamadolo sike sikhuleke sithandaza. Nkosi yamakhosi egameni likaJesu umuntu emokuphila uNkulunkulu amandla. Ihlengiwe kulona Nkosi yamakhosi. Yenza ukukhanya Nkosi yamakhosi empilweni zethu umuntu emokuphila. Usikhenze njengoba mkhulu Abeka. Sifuna impumelo kuphela Nkosi yamakhosi ngendlela esingaphumela ngayo Nkosi yamakhosi. Ngokuthi amadlozi asikhombisa indlela yokuphila noNkulunkulu asikhombisa indlela yokuphila. uNkulunkulu ongcwele babe khona ukukhanya empilweni zethu. Ukuthi abantu bathini Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu sezwike ngizobavimba abantu bawokukhuluma yona imali Nkosi yamakhosi. Makube nekhanya nenjabulo Nkosi yamakhosi. Lezi umhlaba siyakhulekela sithatha kabantu phakade. Amen. Mbukelo khona ekhaya. Ngiyakhuleka la khona kwanje ngamanje. Eyinkinga nobhekane nazo. Uqala amadolo ucela uNkulunkulu wakho ofuna kwenzeka. Asebaphumelele siyababongela. Nasebafuna ukuphumelela futhi nabo siyababongela. Abasebomnyameni abaphuma eminyameni bangene kuphi ekhanyeni mbukelo khona ekhaya. Ukuthi abantu bathini bawuhlezi abantu bakhuluma mbukelo khona ekhaya. Hamba ufuna impilo. Hamba ufuna usizo. Isukumele impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Ungagive up as long usaphila emhlabeni. Usezoshaywa benevivinyo bekhona izizeke empilweni yakho ngaba zilikhuni ngaba zilula ngaba zinjenjenyana mbukelo khona ekhaya. Selo nje indoda yena unkosikazi baqoqa emsebenzini abakunikeza isikhundla imali kuwe ayihlali imizwa yakho ekhaya abantwana bakho abezwani bonke ekhaya kuyafiwa abanye baphela izisu abanye bathetshulwa abanye bathola izingozi abanye bayadutshulwa awazi ekhaya kini awazi isibongo sakho abantu abazalisa abantwana bakulahla abantu bazalisa kona baphulile endleni zakho ukabili mbukelo khona ekhaya. Kunobuthakathi noma kunededengu bakho ngempilo yakho ukuze impilo yakho ingene eweni kukabili ubudedengu noma idimoni elithile elibusa empilweni yakho. Idimoni ngaba ukuthi uthathwa ngabantu kuningi ngakusho mbukelo khona ekhaya. So ke mbukelo khona ekhaya masikhuleke sithandaza sikhuliswasho ukhona umuthi ukhona uNkulunkulu akhona amadlozi yonke into ekhona emhlabeni ikhona futhi isiza wena mbukelo khona ekhaya. Abaningi abantu umuntu usho into ayifunayo masaphumisa phethe imali. Abantu abayiveza imali abantu bayifihla imali nayekhala ngikhala kanye but uyazi laladlile into ehamba kahle awukuthi khuthe mbukelo khona ekhaya. Osekwenzekile awukwazi ukushintsha awukwazi kubila emuva kwenzekile amanzi aphuthekile ngosawabutha ukuze phela futhi aqqole amanzi abe khona ungenza kanjani. Ulinda imvula izibuye ine noma emfuleni noma uyempompini mbukelo khona ekhaya. Funa kubusisa akukhanyisele ngithi makuvuke imizi yokhokho omkhulu umuntu makafunde kuba nokwakhe. Ngiyeke uhlelo ngabe nokwakho. Sekulaphela imoto, aphela umsebenzi, ngaba yini ngithi kuwe ngiyakuphela mbukelo khona ekhaya. Namakhandle yonke ayisayekhaya ngithi makhanye kini nonke balandeli bami TikTok, YouTube, Instagram. Ngiyandithanda umthandazi wami ningikhulekise nani nginikhulekise. Njengoba ngikhanyisa amakhandlela lawo. Ngizele ukuthi kube nekhanya empilweni zenu but mina ngingapha ebumnyameni ngikhulekise nani ukuze nami kube kuphi ngibe sekukhanyeni mbukelo khona ekhaya. Kungenzeka ngikulayite ngetosh ngibe nesebumnyameni. Ngale tosh ngizela ukuthi wena ube kuphi sekukhanyeni mbukelo khona ekhaya. Ungangizwa ungibuzise kahle ngizokutshela. Babheke abantu okukhuluma nabo ukuze mbukelo khona ekhaya ungalimala emoyeni. Ngoba ukukhuluma kwakho nomuntu ongasazi isimo sakho ungakulimaza lokho mbukelo khona ekhaya. Mazi umuntu. Inkosi nibusise ngiyanithanda. I love you. I-30 Mpumalanga sikhona iwasho la ekhaya umthandazi wami la ekhaya yafuthwa ugezwe hlambule isithunywa sikufaya empophomeni mbukelo khona ekhaya kuyinto zakho. Ngabe bandla yakho lincane ibhizinisi lakho linenkinga umthandazi wami